indoda isho qondo ukuthi ngami ngisacela ugawutshwala khona intombi ezongiqoma. Baba uyaqoma? Yebo ngiyaqonywa mngami ngesizathu sokuthi kufanele kuvuke indle ethile noma kwenzakala ukuthi. Bese njani wena? Ushone ezishini. Ubheka izinkuni ugawutshwala. Kuphela. Akufi umuntu ke futhi kwelanyweni. Akekho nje umuntu ofayo futhi madoda lutho manje isizwe esihluleke. Uyishilula ilule. cha ukuthi angazi ukuthi yini abantu besilisa. Uyazi ukuthi basakhona abantu besilisa basho sanibonani igama lami ke mina ngikwazi ngosale mfophazi le kanje mahlathi amnyama kwakho umuzini uPulish kunsakaza zamabhunu khinza besuthi baxoveni bafana ngefekise baxovile bathi ukumuzo ngakho indoda iphathwa umfazi ngiphuma wonke umuzini uPulish ke mina khalithi kwethu kusecwaka isigode ngisakhele ke leso phansi elozini ngihamba noma biyela uphinde futhi wabuya njengomqolo wazoba kanye nathi namhlanje ke ngizovela nje ngimqale ngequestion ngikhonde nje straight ukuthi ukuphi umehluko phakathi kwesihlahla nengane isihlahla nevezandlebe kodwa before singene kulo topic awukubingelele intombi yakabiyela umehluko phakathi kwesihlahla sawubona njani ngejile ngicela ukubingelela ababukeli emakhaya uMandela wakamthembu bro ngibuyile njengoba ngithembisile ukuthi ngizobuya ngenze ngande kakhulu ake ngihlale pheke odaba engisengane ingane esihlahla umntwana otholwa umnumzane engabe umuntu oganiwe ekhaya ngaphandle entombini. Okay. Kuyenzeka ke uthola ukuthi umuntu usinelwa vele abantwana sebekhona. Okay. Shuthi umlobokazi abafice ekhaya. Mhlawumbe umntwana uyedwa noma abantwana kuyenzeka abantu besilisa nje imbewu ke kwesinye isikhathi abayihloniphi bahamba behlwanyela ngoba thina nje esikhula abafuthi babetshela ukuthi imbewu iyahlonishwa. Awuhambi uyitshala noma yikuphi. Kufanele ukuthi imbewu uyigcine indawo enjani efanele ngoba awulimi noma yikuphi. Umntwana otholakala kanjalo. Ivezandlebe umntwana ozalwe umalokazane ogcagcile egcekeni emzala endodeni engasiyo umyeni wakhe. Ivezandlebe le. Ingakho kuthiwa livela ngendlebe. Umalokazana uma egcagcile ekhaya. Angithi uyayazi lo ngane ukuthi yakulowo muzi. Esingazalwa ngale ekhaya. Izalwa isidoda sayo siphuma endodeni ongasiya la ekhaya. Okay. Kodwa ngoba lo malokazana ugcagcile la ekhaya. Uyise lo wengane omithi semfazi umuntu. Uyaphila noma akaphili. Noyise lo oganwe umama uyaphila noma akaphili. Lengane le ivezandlebe. Ingeyakhona kulomuzi. Ngoba ingela ekhaya idinga futhi wenzelwa amasiko ala ekhaya. Ayifani ke nengane yesihlahla. Ngoba esihlahla amasiko ayahambe okhongwa ekhaya konini. Ingane eyivezandlebe yenzelwa amasiko la ekhaya njengengane yala ekhaya. Ingane etholakale uma kodwa la ekhaya iphingile. Yala ekhaya. Eyala ekhaya. Ibizwa ngevezandlebe. Yeah. Leli vezandlebe leli liyakwazi ukugcinelwa amasiko. Alikwazi linelungelo eliphelele. Hayi ukuthi liyakwazi noma lifanelwe yini. Linelungelo eliphelele ngoba ikanje lento. Inkathi ucaca uyabulawa ekhaya kimi. Uzovuswa nenkomo yomqhoyiso kubo komkhwenyana wakho. Uma uzala ingane ongasiya la ekhaya icishe ifane
nomlanjwana ngoba vele wena awusewuyo wakini usungwa kulomuzi. Okay. Ingakho ke inamalungelo aphelele ukuthi yenzelwe usikompilo lwala ekhaya. Shuthu wena usukuyizala egameni ngaphezulu kubuganile kodwa usukuyizala egameni ukuthi wena uyindodakazi yalomuzi. Egameni nje lalokho noma ungesindodakazi kodwa ingiyala ekhaya ngokuphelele isimo sayo sicishe sifane nesomlanjwana. Okay. Futhi umuntu ocacile ngisho angazala ngisho engashada ka20 namadoda kanti uma nje wacaca ingane oyizalayo indoda yakhe iphila noma ingasekho kusuke ngiyeza lo muzi lo sokucacele kuwo futhi zenzelwa amasiko afanayo nezingane wayithola khona. Nongabe usuhambileke la ekhaya. Yebo. Waphila impilo ephilayo. Uphila impilo ephilayo ingane yakhe imilotsholwa inkomo ezakulomuzi lo cacele kuwona. Uma ingane yakho iganisa iyakha umuzi wakulomuzi oganele kuwona. Ikhona indlela ukuthi wena mfazi njengoba usujolile noma usufebile waze wamitha ekhaya kini kumele kube khona okwenziwayo la uphuma khona ngephuthu lensile. Kuya ngemndeni. Uyabona ngoba umntwana ezalwa wena la ekhaya ake ngithi nje mina ngoba ngiganile kaMthembu ngiphumele ngaphandle ngabuya nomntwana la ekhaya. Yes. Angithi umyeni wami njengomuntu oyiso lomuzi uyena ofanele asho ukuthi hamba ke biyela ubuye nento yokugeza igceke la ekhaya. Sesiphulile obolo ke njengamanje angithi uma kuvuma yena nabasemoyeni bayavuma. Kusho ukuthi ke usezoyithatha ingane ayenze lo msebenzi ayibike la ekhaya. Into embi obuhlungu njengendoda. Indaba kube buhlungu ekubeni nina nayilethe esihlahla. No, sofika kwesihlahla. Niyankulu obuhlungu lobo ukuthi mingaze khona nje ngiyibika ingane yamitha imitho emjolweni imitho ukuze kufike kubikweni kubikela ngoba ngabe uhamba nayo lento. Uzohamba kanjani ngoba vele usewala ekhaya? No. Uma isintu sithi uma umntwana ophelelile ngoba unkosikazi akusiwe wakho umndeni uma ukuthi usekone ngendlela yokuthi awusakwazi ukuphila naye makhela umuzi umondle ehlala lapho ngoba owakho igcineni ufuna kwenze njani umncwane. Ngimxoxe ukuthi ngiphinde ngimakhela umuzi. Awumxoshi nishilo ningasho nasiqala ukuthi awunawo amandla okuxosha unkosikazi uma esecacile ngoba usuke esengwakini uyathanda awuthandi. Mxoxe Kanjani? Hayi la ngiyaphambana ngempela nesiko. Angeke biyela unkosikazi angigane. Yebo. Ahambe ujola. Yebo. Jola kukodwa nje ku-enough futhi ngimxoxe. Elalile ngalalana. Yebo. Ngoba phela icala lakho alithethwe. Okwengane ke. Bafutha ngifuna ukukhuluma ngikhuluma ngazo ukuthi ngande ngomlomo njengebhakede. Uma isidalwa sakini sikwenza ngabomu ngazi ngani. Ake ngithi uzothi uma uhamba emhlabeni abakho abantwana bekulandele. Asale lo amisa umuzi wakho. Ungazi ngani. Angisho ukuthi ngipromote imfelo. Okay. Ngizama ukuchazela ukuthi isidalwa into enye siyenza ngabomu. Okunye kuba ubudedengu nokungazi. Ukuthola ukuthi umuntu akazi ukuthi umakoti uma efika ekhaya wazi uyabikwa. Ukubikwa kwamakoti emsamo angithi uyazi ukuthi akuhlatshwa imbuzi umuntu mezoqhwizwa. Yeah. Imbuzi ihlatshwa umakoti esefikile ekhaya le yesiphandle. Bese ufika empepheni uthi ake ngithi impepho uyishisela ubaba wakho. Baba kuzokubuza njengomuntu ophethe umthetho walomuntu ukuthi yiziphi izinto ofuna ukuthi ngiyikhulumele lo muntu lapha ekhaya ngokufika kwakhe. Angithi uma kodwa uneziphosiso nawe uzoba neziphosiso
Njengamanje nifana nomuntu oyedwa. Kufanele kube nemigomo. Ngifisa ukuthi isidalwa sala ekhaya uma lo mngane efeba simbulale. Kusho wena Usho utshela ini abantu abadala. Utshela idalwa zakini. Okay. Ngifisa ukuthi umngane azi ukuthi mina ngizogana. Futhi uma ngigana angifisi ukuthi isidalwa simenze ahambe la ekhaya ngoba kuyobe ukuthi uyawubulala lo muzi. Uma ethatha isinqumo sokubulala lo muzi kulungile ahambe. Naye ungakho unelungelo lokubeka ukuthi cha umyeni wami ngifisa ukuthi ngakhe umuzi naye ngentobeko nangenhlonipho ukuthi nokuthi ngiyafisa ukuthi umyeni wami aqaphe ukuthi kungenzeki ukuze lo muzi ungaqhekeki. Leso sikhathi leso sokubikwa isona sikhathi esikhipha uvalo. Yes. Isona sikhathi esisho ukuthi vele isidalwa sasilanda isifebe noma wayengafebi kunomoya wena ohambe wawulanda ngokulanda namantombazane uthola ukuthi ulale nentombazane enenkanuko wabuya wena wazoyithela kumngakho bese umngakho mesefeba ususola yena. Ngoba isidalwa sibuka yonke leyo nto ukuthi wena ubuka imali sona sibuka imali. Ngizokuthuka. Vele nina abantu besilisa anazi ukuthi uma kuhlangana izinkaba kusuke kuhlangana imimoya. Ingakho ngithe mina kule yankulumo esasekhuluma ukuthi umuntu mesecacile unikwe isikhathi sokuba yedwa ukuze ukwazi ukumsolela phekwento ayenzile kungabi ukuthi khona izinto ofike nazo wena njengomuntu wesilisa wazoyithela phekwakhe ezimenza ukuthi akwazi ukuyidefend emaphutheni akhe. Ngoba kuyenzeka uthola ukuthi wena ulingekile walala nentombazane, intombazane inomoya wemfebo, ubuye nawo lowo moya uzowuthela pheko ngakho. Uqamba umkakho uyafeba, isidalwa siyazi ukuthi wena ofike nemfebo la ekhaya asizukulithela leli, sizokhipha umuntu ngabomu ukuthi ubone wena ukuthi lento yenzayo imphumelayo nayo awuzukuvuma wena ukuthi izenzo zakho lezi ezenza ukuthi kube nje. Wena uzothi wena umkakho uyafeba, tshela umhlaba wonke umxoshaye kubo abuwe abenhlekisa. Igama lithi kodwa yena wala ekhaya nalengane izele yala ekhaya. Isintu asikaze sikuvume ukuthi umuntu uyalahlwa. Umuntu ingakho imlanjwane emakhaya konina isikhathi esiningi kuba yiye ephumelelayo futhi ithandwa ngalolu hlobo. Ngathini? Awukwazi ukungamthandi umuntu onemfihlo. Umuntu onesabelo esiqondile nomuntu onesabelo esiqinile. Angithi uyazi ukuthi kuthiwa inkosi izaba endlini edelelekile. Isabelo somuntu othe evela sachezula sikhomba ukuthi khona into ekhona ngale. Obuka uma kukhona inhlamba ethukwayo ngawe noma kukhona izinto ezimbi ezenzeka ku. So kukhona into ezovela emva kwaleyo nto. Isintu ke ngoba abantu abadala babezazi izinto ezikanjalo ukuthi sabiyela ukuthi nje ihlazo legceke liba nezindlela zokugcinwa. Zilungiseke ukuze impilo zonjani zizoqhubeka. Inkinga iqala lapha ke lengane le eyiveza ndlebe la ekhaya isithi yona inoyise. Okay. Yamazi phela uyise. Le ndaba le iqale kuwe ngikuganile ngahamba ngathola umntwana ngaphandle ngabuya nala ekhaya. Le ngane le awuyiphathi kahle. Awuyiphathi njengezingane zakho. Angithi manje ngisefana ngiyibikele ingane. Yayenziwa leyo nto kuqala. Ingane yayikhuliswa njengengane la ekhaya kube yihlazo la ekhaya. Ingane kuze kufike ekutheni ifuna uyise nje inqoba vele iyabona ukuthi anginayo ubaba lapha egcekeni. Akaze kube into enhle imfebo. Kodwa manje siphila la impilo akusena layini. Umuntu nje usenza inoma yini.
intombazane ibisaba ukuzala umntwana ekhaya ngoba ibihlonipha abazali. Umlanjana bengasiyo ubuthi uma ufika ekhaya koma ukuthona ingane kasisi ngoba kuyazi ukuthi uma wakho ucacile ufika qwa komalume. Angithi jatulwe cha ungana dadwethu yaphila naye udadewabo abamazi mhlawumbe kuneminyaka emihlanu bengaze bembona. Manje abantu abaganile bagidagida ekhaya umuntu ayiphela inyanga engayile ekhaya ngokungapheli inyanga ubulala lo muzi agane kuwo akazi yena indaba zomzi wakhe iphila wakubo. Akabuzi kubantu basemzini ukuthi la ekhaya uma kwenzeka ukuthi ke kwenziwe njani cha eyakhe indaba uyiphinisela kubo ukuze kubo bemtshela ukuthi wena uyahlupheka nje emendweni buya. Sikhuluma ngendaba yengane evezandlebe nengane isihlahla. Ingane isihlahla uma ubaba eseyitholile awukwazi ukuthatha inkomo uyolobola unkosikazi uma unamacala emzini yabantu umuzalwa ubaba ophilayo ngoba icala lakhe icala likayihlo ingakho kuthiwa inja awukwazi ukuthatha inkomo kulungile kwazi uthe ufunda ugrade 11 wakhulelisa ingane yabantu kulungile usuphumelele usufundisa uqedile ngoba usunamandla ususuka wena usufuna ukulobola uyokanywa manje ekubeni unecala emuva. Umzali uyakuchazela ukuthi awukwazi ukukhipha inkomo uthi yolanda umakoti uma ukuthi le ntombazana siwahlukana naye asambe siyokhonza kuloya musiza ukuthi bafunani ngale ngane yethu owayizalisa le ngane ukuze izokwazi ukukhula ngaphansi komthetho wala ekhaya le ngane. Angithi manje udala iphara wena udala inhlupheko futhi lengane uma ifika la ekhaya izofika ingene ngaphansi kagogo. Ngeke umkakho ahlukumeza ingane ayifica inomongo wala ekhaya. Uhlukumeza ingane nje inemfundiso kanina. Ifika lapha kwamakoti kodwa indaba. Imifika nje la ekhaya unini seyigxishile ukuthi wena ukuze kudlibhike lapha kube ukuthi wena odale lokho umthatheleni wazi kahle. Angithi wazi uma umuntu wesilisa ufica ingane abantu iphelele nawe yazi nje ukuthi mbangaka abantu abaphelele wakwalala nabo. Inkomo le emzini umuntu icala le. Kuhle nginankomo nomzini womuntu. Nantombi ngithola ichichi la. Ngiyadlala. Angazi. Bengisho nje ukuthi ngasho nakuTikTok ukuthi bawathapheni. Ngisho abakuthuza ushadile ngisho abakuthiwa kunjani. Umuntu onecala emzini womuntu kufanele azi ukuthi unecala. Akufanele umuntu aqhubeke nempilo yakhe. Kahle umuntu wesilisa uma ngicabanga uBrasi. Akufanele umuntu aqhubeke nempilo ekubeni eminye imizi ke idala zakhona zinamandla. Zinamandla. Uthola ukuthi sizokudlibhizela awazi wena. Ubona izinto zakho impilo yakho ayisaqhubeki kanti isidala sakuloya muzi owasonayo wangasigeza. Uyabo? Menza trust. Uyazi nje. Kodwa khona uqala umuntu wesilisa ube ethi umebona isibali ukuthi sisavaliwe. Amhloniphe lo wesifazane. Kunjalo athi wathi umkhulu wapi umkhulutikeni. Ayikamhleka kodwa. Washa wekwazi nompela isilahlile ubona ukuthi hayi ngane abantu ngilahlela bo. Uyicela ukuthi vala phansi. Uma nje athi uyazi ukuthi kuyicala kuwe. Kodwa futhi usufika isibaya sesivuliwe awunalo icala. Hayi ngimane ngisome phela ihlazo ngilalela ngane abantu. Ngenzela lutho. Hey, uthi ngamane ngisome. Abantu besilisa abakwazi lokho. Abantu besilisa abaningi abazi ukuthi kuyihlazo futhi kuyicala. Ukuthi uvela usukele ingane abantu nje uyidumele iphelele ungayenzele lutho. Ungayikhiphele lutho. Naba abantu besifazana abazi ukuthi ukuthatha untombi bakho nje ubuthinge. Hey mntata. Ngoba phela iqala lapho ethenini wena uyazini wena ukuthi wena ubani.
ekhaya. Uyazazi ukuthi ngoba nje wena uhamba nje uyini ekhaya kimi. Ngoba phela uyifa wena lomndeni wakini. Kusho ukuthi fanele uyiphathe ngendlela ethile. So uma le ndlela ikulahlekela, funa kulwela ukuthi phela umuntu okonile agcine lelo cala. Shutha ukwazi ukuzona kunoma ubani. Uyazi ukuthi kwaba nesikhathi ekhaya, angazi ngisafundela esikolweni. Kwafika intombi kabhuti wami omncane, ifika noma wayekuseni, kade belale ngayizolo. Kade belala ngayizolo. Kade belala ngayizolo. Babemhlola kubo, shutha untombazane, babemhlola. Bathi mabemhlola washo ukuthi ulalile izolo. Bafike bathi nje cha bacela inkomo bazohamba abazile abafuni lutho. Bafuna imalobolo. Abafuna ncanca, bafuna nje inkomo. Bese beyahamba. Phela. Yakhishwa. Bahamba nenkomo yabo. Bahamba nayo. Angithi phela ngayisayithola kwemindawo. Ngisho lo. Ingane zabafana kahle kahle umsebenzi wazo ngoba umsebenzi womfana ugada ingane entombazane ekhaya. Udade wenu ugadwa uwe. Ngoba wena uyiso likayihlo. That's why kunenkinga ehlupha kanje kosisibayo. Yebo. Akukho wrong. Ngifana ukuthi uyini osehlupha kangaka ngosisi wakhe afulotho. Iqiniso lithi uma uyelelela wena ubulali kimi wena. Kukhona imizi ehlonishwa ngokuyiphatha kahle kwamantombazana khona. Yeah. Kanti akwenziwa yiwona asaba abafowabo. Madoda. Bese kuba khona abantu besifazane abangazi nanokuthi abafowabo bayini. Kanti ufunda kumfowenu ukuthi uzomphatha kanjani umyeni wakho. Power. Kufanele ukuthi umzali abe nomgogodla yena. Umzali umuntu o-initiate leyo nto ekhaya. Umzali akuvumela ukuthi umfowenu ilona hlo likayihlo. Uyena umuntu wesilisa lo kumele uqale ufunde ukumhlonipha la ekhaya. Angithi uwazi uyahlupha nje ufuna ukwasheba yimina nje njalo. Uzothatha ibhlukwe, ozolwasha wena. Unalo ibhlukwe ozolwasha. Uzofunda kanjani ukayini ibhlukwe necrease. Uma ungalayini ibhlukwe lomfowenu, uzoqala kanjani endodeni ungazofunda ekhaya. Ufuna ukufunda emadodeni ke lawa semhlabeni. Angithi umuntu osifazane vele akadalela ukuthi ataste. Umuntu osifazane udalela ukuthi uma esesigabeni sokugana ahambe ayothatha iposition yakhe. Ingakho ekhumwa ekhabubo. Ukuthi ukhulela ukuthi uyosenzela inkonzo enhle emzini womuntu. So masithi uyosenzela inkonzo enhle sithi sikukhulisa ngendlela ukuthi siyakufundisa. Angithi yonke leyo nto njalo inqamulo ukuthi kungaze kube khona umshana. Yeah. Uhlekani wena. Ongapela. Uma leyo nto yenzeke ngendlela umshana bakhona. Angeke bebeke. Akazokubalika umshana. Nansoke indaba. Ukuze sifike la bekusukela ekutheni mina le yevezandlebe ngiyayichitha. Wasizama ukuthi uyichaze ngendlela ukuthi mina ngikwazi ukuthi ngicine ngiyamukela ngokuba uthe. Kuye kube yidlozi kwesinye isikhathi elisuke lenza into ngenhloso ngoba libuka imashini. Libuka isikhathi lesingakafiki sona. Likupha leli vezandlebe noma lethi vezandlebe nje la ekhaya ngoba liyazi ukuthi mhlambe lezi ngane uzale emshadweni ayibusisiwe mhlambe njengevezandlebe leli silifikile. Kusetshenziswa imbewu yomfana wakomunye umuzi othile ukuthi azovusa umuzwa la ekhaya. Ngoba mhlambe ingane la ekhaya ngolunye usuku ziyobamba inkonzo ife emagoli. Mhlambe ngolunye usuku amantombazana la ekhaya ugcina ephelele emoyeni kuphele nje ngawo. Intombazane yogcina mhlambe ikwazi ukuletha inkomo yilo leli vezandlebe elagcina lifika nomakoti. Mhlambe wona njengobaba omkhwenyana uyofa kusese ingane zakho ihambe uhambe wonke umuntu usale leli vezandlebe kube yilona eliyobe livikelekile mhlambe edlanathile ukuthi livuse lo muzwa la ekhaya, right? Yasithi inkinga ke nakho ke le ezalwe mina ngiyizala sengiganiwe ebizwa ngesihlahla. Ungani ibizwa ngesihlahla? Esuke imilile yodwa. Isuke ayimilanga le fetshiwe le yazi ukuthi amadlozi. Isisekelo ke. Hayi. Asicacise. Okay. Isisekelo somntwana unina. Angithi yazi. Awukwazi ke ukuthatha ingane eyodwa
Angithi uyazi ukuthi idlozi likagogo ilona elibaluleke kakhulu. Okay. Awukwazi ukuthatha ingane yodwa. Angithi umuya uya lapha ya ulanda umuntu oshiya unina emnyimva. Okay. Uza la ekhaya. Kushuthi uzonjani? Uzomnina. Uzomila. Simayela. Uzomila nje yena egcekeni. Ukuze lo muntu lo asuswe leli gama lesihlahla, ubaba uthatha imbuzi ahambe aye ekhaya konina ayokhonza ukuthi ngicela ukumfaka kumkami uMabiyela. Shuthi wenze njani? Uvusa indlu kaMabiyela manje lomntwana. Angazi ke manje ngoba amakhosikazi engayifuni kangaka ingane enizala kanje awayifuni futhi awadlali futhi awafuni nokuthi nize nizondla ingane awafuni nje bathi bathunukala angazi ukuthi ukufebelo bese usibenzile indoda ayifebe akakazi njalo phela bathi akukho ingivusela akukho kuthunukala nje umuntu usuke ekhuliswe kabi ngokungazi ukuthi uNkulunkulu umuntu omdala noma yikuphi. Hey madoda. Uma ukuthi uyazi ukuthi uNkulunkulu umuntu umdala noma yikuphi futhi usuke enenjongo ngalowo muntu. Wena ubuka manje. Yabona yobuka manje. Ilimaza abantu abaningi. Ingoba kakhulu futhi emshadweni nabo laba abaganela ukuthi wena unani. Athi umuntu yogana akanandaba nokuthi ukuhlaza nani kodwa uyazeni ukuthi yena uzobenefitani emshadweni kanti ugane em2 minutes awukho lo muzi bese wena ngoba uyisubula uhlulwe ukufuna ukuthi yini efunakala ekhaya ngoba into ebalekile ukuthi wena uzokwakha ikini kufanele wena ubuka umuntu wesifazane ubheka izinto ezishoda kuphi ekhaya kini ukuthi umuntu ume kahle noma unezinqe akuwakho umuzi akushoti izinqe akuwakho umuzi kufanala umuntu onezinto ngangasho futhi ukuthi umuntu wesifazane uyayiprova ukuthi ufanelwe ngoba kuyenzeka ukuthi uthole ukuthi umuntu akanazi izinto ezifunakala kini kodwa ngokufunda wena abone ukuthi yini edingalayo lapha ekhaya kini ngoba phela akuvele kuganani irelationship kuyaxhunywana ucommunicate ubone ukuthi okay hayi cha ngizokwazi cha ngeke ngize ngikwazi awusho ukuthi cha ngoba unemali cha ngiyamthanda sengenile uyabona nazo ke ingane ke umntwana lo osuke emilile egcekeni uyakwazi ukuthi ukhonze ekhaya konina ngithi uma usumfaka kimi nakhona kimi uzomfaka ngesilwane se lo mntwana lo umegano la ekhaya usho ukuthi uzovusa indlu kabani kaMabiyela shuthi ekanini yenze njani iyafa emuva ingakho nina ufane njengenkomo ezalile yaphucwa inkonyane yes ingakho ungakwazi ukumfaka ungakhonzile ekhaya konina ngisho ngabe kuthiwa usuwamkhiphela lokho abathi bakufuna kodwa uma usumabela omunye unkosikazi kufanele ukhonze phela ngoba nabo bayingxenye akekho umuntu ovele nje oqhamuka nje enganali ikhakoni kusho lengane manje ikhakoni layo sezoba yilo mama ocacile la ekhaya kumele ijwayele yona ukuthi makumele vakashe ekhaya komaya kaMabiyela ngisho ingaya futhi ekhaya konini kodwa indaba iqhamuka la esecacela sekufanele manje abe indoda sekufanele manje aphuma yogana uma ngowesifazane uphumela kiyiphindlu kaMabiyela ubani unini makuphuma izibizo kufanele hlale phansi ubani unini wena ngokusoka bendoda bese ke nithi nina ingane ayilahla labantu abalahla ingane ngesikhathi esiningi kuvele bonakale kakhulu kulezi ingane lezi asuke ezibeke egcekeni ethembele kuzo mina ngiyazi ukuthi abantu besilisa bayithanda ingane ngendlela efanayo banjalo nje abantu besilisa abayithanda ingane kodwa isikhathi esiningi lengane umuntu asuke ethanda kakhulu usuke eyibulala ngoba lengane lethandwa kakhulu iyona ekhula yazi ukuthi mina nginezinto mina ubaba uthi ukuthi okwami mina uba ukuthi bese kuba ukungahlakaniphi komuntu wesifazane
ngoba umuntu osifazana oyizela ingane uyakwazi ukuyinqanda leyo nto kuyise Siwenza kakhulu. musukuhlukanisa izingane ngisho abethi uyingane ezomnakwenu uma ifika endlini yakho kumele ifane nezakho akufanele uma umyeni wakho ukuthanda lokhu okuye emlenzeni yakhe bese osekuphumile kwahlala emhlabeni ungakuthandi ngoba khona Like tamati. futhi labantu laba akusiba bakasikhakhana akufani nawe ozala umuntu wakomunye umuzi abalapha ekhaya kusho ukuthi bawukwakha umuzi wala ekhaya kwabona ngoba befika Yebo phela. so angazi ukuthi abantu besifazane bafika kanjani esigabeni sokuthi kube yibona abaqhekeza umuzi ongasiwo wabo ngoba umnikazi wekhaya ubani indoda uma wena usuhlukanisa izingane uthi cha lena ngoba Sabe ngaphandle sisho. mina mabiyela ngoba ngifike nezingane la ekhaya wathi angishiye ekhaya nami angiyifune ezakho oyizale ngaphandle Mabiyela ngabe wasiza kwethi ngakule question. Kuthini ukuphawula kwakho ngeingane noma ngengane oyithole ngaphandle? Uyakwazi ukugana nazo ngokwemvumo yendoda noma ngabe indoda iyavuma isinto siyakuphikisa endloko. Asikuphikisi isinto kunemizi engiyaziyo mina ake ngithi mina njengamanje lolu lwazi engizolukhuluma anginaso isiqiniseko salo kodwa ngisho into engangayibona yenzeka Babukele emakhaya. Nanka amanzi akhe lapha akawaphuzi. Bahlezi benithethisa abantu ukuthi mina ngiphuza ngedwa. So amakhamera ethu afihla lapha izanzo kusematafuleni. Manje mina ngicina ngoma ngicina ngiphuza. Labantu abafuna ukuphuza izinto lapha. So maqhubeka. uma umyeni wakho ekulobole ngenkomo ephelele Yeah. usuke engakhipha inkomo kamama uma usunabantwana Kunjalo. akhiphe inkomo zokuthi uyakuhloniphisa khuluma ngalabantu abathanda ukwenzela amakhosikazi abo kahle enzela ukuthi umkakhe uma esesegcekeni azizwe naye enendawo ngoba ayikho into umuntu osifazane ayithandayo uma enabana wabo njengokuthi nayo nendawo kumyeni wakhe Yeah. uyabona uma emlobola ngenkomo ephelele kusho ukuthi ubala nezingane kusho ukuthi umthatha njengomuntu onjani ongazeli uyabona uma esegacha umakoti kuye kwenziwe indlu eyumsamo walezi zingane uma umakoti ukuthi umakoti osuke esezela ingane ekudala noma kweminye imizi kusenziwe usuke esengasiyi umuntu ozokwengamela izinto zekhaya ezibalekile usuke sethathwa esigabeni sokuthi kuyandiswa angithi yabona ngoba phela njengami nje ziningi izinto engakwazi ukuyiphelelisa kwaMthembu ezilinde iqadi ukuthi mase lifikile lifune ngisho ukuthi wena nje ngoba nje uyimi angikwazi angihamba ngifike la ngicela ukuthi ungigcinele lokho angikwazi angihamba ngifike la ngicela ungigcinele lokho angikwazi angithi kuzobe sekusho mina izinto engizazi ukuthi ziwumgogodla waleli ikhaya engenzekanga ngenxa ukuthi mina ngimdala abanye abantu besifazane kabanandaba nalokho ukuthi wena ngoba wafika mhlawumbe usunengane kulomuzi yebo kodwa futhi ngoba umdala ufike eqala uyamvumela lo mncane ukuthi athinte la wena wazi ukuthi akumele uthinte khona akusahamba ufike khona angithi uyafika lo lama mina bese isinto sithi inkosana ayiphuma ekhohla ayiphumi nje endlini yesibili kufanele kuhlale kulindwe kuze kufike uNdlunkulu wesithathu aningakho indoda uma unkosikazi wesibili efika ingakwazi ukumfaka inkosi endlini kankosikazi omdala kodwa umuzi kankosikazi omdala uyavuswa unkosikazi wesithathu kumele sithathe sebebathathu ngizwile le isinto sithi kumele bebathathu ngizwile ungitshelile sokuthi futhi enye into ke engingayicebisa abantu besilisa abantu mabebathatha baxabana abantu ababili baxabana
Yabona mama bathathu abaxabani. Lo uswahle exabana nalo. Lo omdala. Uma kufika lo iyashift ifocus yonke kuthiwa kubukwe lo. buye loyo. Belapha bezwana. Bese bazwane. Okay. Bese lo mncane azwane nomdala ngoba lo lamayini uzomlwisa vele. Kuyazenzakalela. Yeah. Angithi ngenkathi elama wena bejabule. Mase kulanywa yena Sokubuhlungu. akabe savuma. Kanti injongo ishiwo baba la ekhaya ngenkathi ufika ukuthi mngami la ekhaya kufanele kwenze ukuthi nokuthi ayiqonywe indoda noma iloboli uthi uhambile wayegoli uma belo ubiziwe bese kuthiwa emumvu umthembu usale walobola ivaka le ndoda. Indoda isho qondo ukuthi ngani ngisacela ugawu utshwala khona intombi ezongiqoma baba uyaqoma yebo ngiyaqonywa mngami ngesizathu sokuthi kufanele kuvuke indle ethile noma kwenzakala ukuthi bese njani wena ushone izishini ubheka inkuni ugawu utshwala kuphela. Akufi umuntu ke futhi kwelanyweni akekho nje umuntu ofayo futhi madoda lutho manje isizehluleke. Uyishilula ilule. cha ukuthi angazi ukuthi yini abantu besilisa uyazi ukuthi basakhona abantu besilisa basho lento engisho kubantu besifazane bakhona kusuke ukuthi ukhuliswe umuntu onjalo bese kuthiwa ngeke ngize ngingani bani uyahlukumeza kodwa labo bantu okwazi ukuthi bayagana futhi imizi yabo iyama ngoba uba seqinisweni lokuthi uthi efika umfazi ethi uyambikela ukuthi hayi le ngane yakho ezalo masifanani ethi kabani ekabani akusiya khona cha baba bengithi nje ngisho ukuthi angithandi ukuthi lezinga uyabona mngama ukuthi awazi ukuthi uzothi yini ngisacela uphume ziningabi izinto engifuna ukuzenza khona indoda ngakithi eyayithi uma ukuthi iyekhweni iyoqhetha ithi yabona wena namhlanje makhosikazi ngizolala ngibingeleliwe isho nje athi ngiyobingelelwa namhlanje usho ukuthi abalami bakho bazokhela bethi sawubona sibali niyaphila athi ngikhathele yini umfazi uyanyakaziswa ukuze azoqina egcekeni lo mfazi lo hayi ma Masayimtshelile nje baba kuyalunga. Indoda nje idwebuqa indoda. Ukuze ngisho ngafika abantu besifazana abayishumi, wazi ngisho umdala ukuthi kodwa khona lo yamuqa wona ukhona. Lo akaphaphe nje. Uzothi uyaweqa uzobona. Phela wena uma indoda ungathi udwebu limuqa ube khona oweqayo kodwa ukhona abohloniphayo. Akwenzeki uma indoda. Aningakho savuma nje umthembu bathatha isithembu ngoba sabuka. Qala ubuke phela ukuthi hlobo lomuntu lo. Uzokwazi yini akazi ungo ngisho ezinye izinto zibhlungu uyakwazi ukuthi uyilungise ekhaya uma ukuthi uthola umuntu olungile uyabona ubuyele ubuhlehle angithi uma sekufika igaba la ukuthi kufikwe ingane kulethwe ingane uma umyeni wakho umazi uthi konje baba ubani lo olethele ngane athi uSimangele lo engangitshela ngayo ukuthi sahlangana eCatholic sawona uSimangele usufika lapha sekuhlela umndeni ngisho umndeni ubujabula ukuthi wena shuthi usuyalahlwa ngoba umndeni uyasizakala ngezinto ekanjani usuyalahlwa wena naye ingane esihlahla isiyafika la egcikeni uma ufika wena usuhlala phansi uthaba uSimangele nilona uyaphila weSimangele ithuka intombazane yome ikufika ukuthi urelaxile ukuthi wena uyayazi nomndeni usukungazi ukuthi wena intombazane uyayazi bazobuza emva kwalokho ufana nokulungisela umnawenu intombi ifika iqoma ngithi mase izobongwa indoda imisiganiwe ayibisaya kodadewabo umiyenza izinto izenza nawe basuke befuna ukubona angithi wena uma uxabana nendoda nibanga ukuthi iqonyiwe vele
azizukulunga izinto izohamba emndenini bese usala wedwa. Kanti uyakwazi nje umnakwena ukumenzela kahle uyithulele. Zithi izinto mase ziya sekubiza umndeni sekuthiwa sebebuka. Bese uqala lapho ukubonakala ukuthi loya umsukele lo. Angithi uma esefika umnakwethu sekuba neconflict la ekhaya. Sekuzobhekwa ukuthi ubani umuntu odala ukushisa kahle kahle. Uma lo ficiwe kwaze washaya isikhathi ukuthi azashiye emzini ngenxa zokuhlukumezeka. Sekazi ukuthi bani ufike nochuku la. Ngeke ezeshiye. Ngoba umndeni uzoma naye ngaso sonke isikhathi. Okay. Abantu besilisa ababuthakathaka kuyenzeka ukuthi uma mncane bemnandi kakhulu ngelinye ilanga ubaba dungeke. Uyabona? Ngoba umncane bemnandi kakhulu. Kuyenzeka hayi uyababa emnandi kumama. Athi uyafika kuwe nje ulamula wena umuncu uma mncane mnandi. Into ehle egayo leyo. Futhi ukuthi ulamula namhlanje akusho ukuthi ngeke bokushukela. Nangelinye ilanga uyophila futhi bokushukela. Uyabona? Wena nje kumele uyiqoqe uhlala uthi. Mele wazi indawo yakho. Uma ukuthi umyeni wakho usakondla futhi uyalinakekela ikhaya. Wena okwakho ukwazi ukuthi imfuno yakho ithini nanokuthi lento le ayenzayo ayikubulali ekhaya. Kuyenzeka ukuthi ufike isihlahla lekhaya. Babukeli masikhuluma isihlahla sikhuluma ngengane esukuzalwe indoda ngaphandle. Ingane esihlahla noma isihlahla. Ingane esihlahla. Yebo, ingane esihlahla. Cishe nje isihlahla. Ingane esihlahla. Bakufika ukwenza kufika ingane esihlahla lekhaya. Ingane esihlahla babukeli ingane esuke itholwe indoda ngaphandle iganiwe. Kuyenzeka nina makoti. Uthi baba ngicela uthathe angithi aneke stage kodwa futhi uyabona ukuthi uyafunakala umsizo okanye uyabona wena ukuthi awufuni ukuthi kube neconfusion eziningi ukubheka ukuthi mhlawumbe isoka lakho ngathi yamthanda lo mama walengane. Uyanalo ilungelo lokuthi baba awumthathe umsondeze asale sewumakoti agane nami la ekhaya. Eliphelele. Isidingo sekhaya saziwa umama. Wena obonayo ingakho mina ngiyengithi isithembu naso akufanele kube into efuqwayo. Isithembu sazi usuke ekhaya kimi ukuthi mina vele ngizolala. Ngezinto eseyikwehlulile empilweni yakho. Bese kuba umuntu mana phindi balekile ungabifika ufuqhubeka. Ngezinto eseyikwehlulile. Bakini. Wazi mina ngizolala ngezinto esezingehluli engahlangene nalomuntu engiyomgana. Ngezinto mina eseyingehlulile empilweni yami. Ezengqobile mina empilweni wazi ungakayi kokani. Usufika vele emzini nomuntu uyazi vele ukuthi uzolanywa. Uyabo? Kodwa lokho akwenzi ukuthi umyeni wakho ukuthi akufuqe ngaso noma akuphoqe ngaso ngoba iyona into ebulala imizi. Kufanele sibukisane. Umuzi wakhiwa imali. Umuzi wakhiwa abantu. Angithi sithi ke labantu abala egcekeni bazokwazi ukumelana nalesimo ubaba azosithela phezulu wethu njengamanje. Konke besikhuluma ngengane isihlahla noma sikhuluma ngesithembu. Sikhuluma ngengane isihlahla. Kodwa la ukhona uhamba kahle impela ukuthi wena uthe ubaba waphuma ngaphandle wabuya ingane. Yebo. Usufuna manje ukuthi kube khona umuntu ozobheka lengane. Ukuthi ke ngenxa zokuthi wena umama walekhaya uyayibona nezidingo zalekhaya futhi uyabona ukuthi njoba eseze wakwazi ukuphuma ngaphandle wazala ingane. Unalo ilungelo lokuthi lo usumzalisileke. Mbuyisezela. Uavoida nalento ukuthi kube ne-up and down. Yes. Izinto ozenzayo lezo uma umyeni wakho nijwayelene noma nixoxe. Ngoba wena usukumazi. Bese uthi ke baba kunokuthi uhamba ulanda imoya. Eminingi. Kunganjani ukuthi kodwa futhi akuyivimbi indoda lokho ukuthi iqhubeke iqonde. Uyakwazi lokho? Akuyivimbi. Ngitshela iqiniso. Akuyivimbi. Kuphela into uyilwele ukuthi okungenani uma ethathe mina ngikulesimo engekusona esenza ukuthi izinto zingaphileli la egcekeni angangenzi iphutha elifanayo. Uma ukuthi uyaphinda akathatha umuntu ongcono kunawe. Uyabona ukuze kuzogcineka lezi zinto lezi engagcinekanga ngami ngoba sinjani siyakha
kunabantu abangafuni ngisho ukwazi ukuthi umyeni wakhe umuntu empilweni yakhe ekukhuleni kwakhe iziphi izinto engagcinekanga ngaye qobo ngoba uma usufikile ekhaya ufuna ukubuke konke lokho ngoba nakho kuyisisekelo sokwakha umuzi wenu nobabili. Uma ukuthi khona izinto okufanele kuhlehlwe zilungiselwe wena qobo, uyabona? Umama wengane vele ubaba ngoba esuke esemzalisile nje swevale fana mqoqa, uyabo, ambuyise ekhaya. Kodwa ngoba abantu besifazane besimanje bathanda ukujola kakhulu kunokugana, abavumi asingikwazi ungene unomfazi la. Angiyi esithenjini ekubeni kodwa ukwazile ukulala nendoda yami azi ukuthi mina ngiganile. Unqaba usuyizalele indoda eganiwe. Angathi ufuna ukuzala ingane ezo4 phela zeyibonga ehlukene. Akanandaba nesithunzi sakubo. Ukuthi le ndoda nje usukwazi ukulala nayo yaphinda ukukhulelisa. Isithi ke kunokuthi ngiqoqa ingane yodwa nawe ke yithuba lokuthi ungene la ekhaya. Ukuze lengane ingabi ingane esihlahla, ukuze lengane le ibe nesisekelo, ibe nekhaya konina, ibe nonina, ibe nedlozi likanina lapha ekhaya. La ngakubiyeba. Yazi le nkulumo leya asisho ukuthi ngiyabona nje nokuthi wayibheka kule site lelithi umuntu wesifazane wazi isisuka kubo yena ukuthi uzolana. Ngiyithathe ngokuthi wayibhekisa side lokuthi mhlambe kwenzekile ukuthi ufike ungaphelele njani. Yazi ungaphelele kuqhamuka akuqhamuka kuphela ngokuba unengane noma usulalile noma usulonitshije. Kodwa kuyenzeka ungapheleli ngezinto ozaziyo wena ngoba phela uyazazi ngomuntu wesifazane ukuthi nokuthi angikwazi ukwenza ngiyahluleka. Ngathi ke kuyenzeka ukuthi indoda iganwe kodwa ingabi nawo umfazi. Ungapheleli lokho. Angithi uhlangane nezimo ukhula shuthi isimo sakho sokuthi awubanga nabo abantu abazokufazisa ukuze wena ube umfazi. Yabona? Simo sakho leso. Futhi kunzima ukufunda usomdala. Akabezwe. Hayi ukuthi abezwe. Mina ngithi bayathanda kuphela baswela abantu abazobafundisa. Ngoba phela ukwazi umuntu umsolela ukuthi waswela. Uzomsola kanjani? Baningi abantu besifazane abaganile abangaseba abafazi. Futhi abangeke bebe abafazi. Futhi abangafuni ukuthi amadoda abo abe nabafazi. Athi umuntu kulungile khona indoda ingenayo umfazi ekhona yena eganile kodwa khona azi kahle ukuthi yena akasiyo umfazi. Ngani na kuzofika umabiyela la ekhaya nespace kubeka. Kuzofika umabiyela la ekhaya efike enza izinto indoda yakhe eyithandayo ugana umfowabo. Bese athi umkakho mina nje angikwazi ukuthi ukudla kawu4 ngosuku. Umabiyela uyabona. Ngenxa ukuthi umabiyela ufundisiwe kuba ukuthi emzini sukela kophaka. Ayikho into bese kuba yileyo yobuthongo. Leyo kulala kushawa 11 ukuthi nje uma kodwa ngo7 suke esalele bakhathele bayasebenza. Ngisho ngabe kuthi usebenza kangakanani awulali emzini womuntu ngcono ukhona uvuka uhambe emsebenzini. Ayikho into ebhlungu njengokuthi umakoti avala umnyango ekhona engaphumi phandle egcekeni. Sithini isidalo ngisho ngabe kuthiwa abazali abasekho awuvali umnyango uma umakoti uphuma phandle uphinde ubuyele endlini. Songalala. Awukwazi kodwa ukulala. Kuthiwa uphumile ufana nomnumzane uyaphuma ekseni abuke esibayeni ukuthi inkomo isaphelele nezimbuzi ikhonana bese ebuyele endlini. Awukwazi ukuthi ungathi umlobokazi kuthiwa ngenkathi insasa ihlukana awunyathelanga egcekeni. Wena ulele. Angisho ukuthi akuhlukumezeka abantu besifazane ngoba bathi bahlukumezeka. Kodwa kunezinto ezibalekile bakithi ezenza ukuthi nawe ukwazi ukuhlala emzini uqhubeke uphile. Nakho lokhu ungayihloniphi izingane zendoda. Isidalwa siyakhapha umakoti uma ungasihloniphi imbewu yaso isidalwa. Bafunda abantu abathandana namakwerekwere abanosiko olungafani nolwesintu. Athi umuntu ushadile umesisibani izingane zendoda akayifuni nami ngizokwenza kanti
usiko lwakwaXhosa alifani nolwakwaZulu. Thina ngiye ngibone ngathi siyisizwe esihlanganise yonke imithetho yamanye amasiko. Yonke imithetho ikithi. Uphindwe ede nangoShembe uNkulunkulu wami kuvele kwesimumuntu. uShembe akenze lutho. uShembe Avele uyisimuntu mvuke. Usuku lakho liphele ngo-6 Friday volibona. Hayi kunzima umZulu akaShembe. uyazi ukuthi akunalutho. Ngicabanga ukuthi kunjengokwamukela. Uma usekhaya kimi uyingane entombazane sengikhulumela nje kulaba abakhula abasazogana. Mele ufunde ukwamukela, uyifundise useyintombazane ekhaya kimi ukwamukela. Wamukela ukuthi ubaba wakho akamthandi uma wakho. Iyenzeka lonto. Abanye lawo bantu lonto iyamlimaza. Kunezimo ongakwazi ukuyilungisa. Okufanele ukuthi wenze njani? Uzamukele. Uma ufunda umncane ukwamukela izimo, uzokwazi ukuthi indoda yami imithole ingane angiseze ngikwazi, anginawo amandla okushintsha lokho. Kufanele ngikwamukele, ngithathile ingane njengengane yami ngiyifake esiswini. Finish. Yabona? Kubo abantu besifazane noma umuzi wakhe umuntu wesifazane, umuzi bhidlizwa umuntu wesifazane futhi. Yazi position yomyeni wakho ngoba umngane uzalelwe ekhaya kusho ukuthi kunomalume, kunomalumekazi, kunoma wakhe ngoba kuhlungu futhi ukugana ekhaya elinomama, ukugana umuntu onomama ungaganile. Ngoba wena usungenawo umuntu ozokucathulisa osehambile indlela ngoba usuke engazi le ndlela oyihambayo. Umama wasemzini. Umama ezala wakho Akagananga. uma engaganile kukwenza kube nzima kuwe njengomakoti ngoba wena usuke umdala kunaye. Yes. Ukwazi ukufika la yena akangafiki khona. Angithi manje uma ugana usunethemba lokuthi ukhona umuntu ophambili ozongicathulisa. Uzokucathulisa kanjani wena uhamba indlela angayazi? Ingakho mina mabiyela ngihlezi ngithi ezinye izinto zincanyana. Ezinto ezincanyana ziyi-fact noma ziyisizathu sabafazi esibaganile nohlobo bayilo ukuba babuye kwi-background enjani. Uma ingane ikhuliswa ngokuthi yona iyimele, ngiyesesa ikhuluma lenkulunkulu ukuthi yona iyimele, yazi ukuthi indoda ayilutho, into ewutho nempilweni yayo ukuthi iyasebenza inemali. Futhi yona ingawushiya noma inini into menda. Ngokuba uma wayo vele naye akabanga isimeni sokugana. Usuku nebhadi ngoba nongabe yini enzakalayo neyiphi imfundiso oyifakayo, lo mfundisi ifika ihlukumeze kulo muntu wesifazane ngoba kubo ukhuliswa ngokuthi uma kwenziwa kanjena wena sekudlala ngawo. Uma indoda isenza kanje wena sekudlala ngawo. Awukwazi ukuthi indoda ingathatha lezi inqumo ekubeni kunendoda ethile thina siyaziyo ewumisile umuzi ihamba ngale mthetho. Futhi ukuthi kwayiyona le ndoda le ababukela kuyona ebathi umfazi wayo abathi umfazi wayo uphatheke kahle. Kwayiyona le ndoda le igana umfazi okungemfazi. Nayo le ndoda le abenza ngayo isibonelo kwayiyona isuke ekhaya ihlibhizekile. Ufica ukuthi kushada abantu abawu2 ababuya kuma broken families bo2. Umfazi ubuye ku broken family, indoda ibuye ku broken family. Indoda ibinganababa uyisibonelo, ibinganamama abashadile, ayikho into edibukela kuyona ubudoda. Nomuntu wesifazane nawo uqhamuka nemfundiso za ku social media, uma akashadile, ubaba akashadile, okanye uma akazi nokuthi umshado yini. Behlangana abantu bo2 sebezama ukukhanda imithetho yabo ke manje izo-accommodate bona. Aqhamuka umuntu wesithathu abukele kulabantu, mayibukela kulabantu ubukela into efile engena direction. Leyo nto mase sithatha izo project wakuthina sisafuna ukugana. Izo project abafazini bethu esifuna ukuthi ubona sibathathe sibaphilise ngomthetho. Labantu abo2 beze behamba indawo bemotivate abantu, bemotivate ukuthi nje mina umngami mina nje umngami ngizwa ngaye. Umngami uye umuntu kahle kahle engithi makwenzeka into ngithi mngami. Ukuthi nokuthi mngami yonke into ehamba amadoda asilalele nabafazi bethu ukuze imizi yobaba ivuka. Ufika ukuthi yonke lento ayikhulumayo isiyakushaya manje wena njengendoda ukuthi awusakwazi ukukhuluma izwi lizwakale ngoba le ndoda inomshado ka15 years osebenzayo. Uright uyasebenza uyabasebenzela, but ubasebenzela kuphi? Ubasebenzela endaweni ukuthi akuyona into ongathiwa sifuna ukukhundisa izingane okanye sifuna ukukhulisa isizwe singaphila ngalomshado wenu. Lo mshado wenu uright wensebenzela, kodwa nalezi ingane enizikhulisayo nihlezi nazo ukuthi nikhulisa izingane engasoze zakwazi ukuthi imizi yobaba lethi nesifisa ukuyivusa. Bayoshada nabelungu, bayohambe ushada ke nabo labantu bangaphandle, kodwa basoze bakwazi ukuvusa le mizi yomkhulu enemithetho eyabekwa esingakwazi ukuthi siyihlibhise. Mina into engatshela wona nje ukuthi mina abantu besilisa
nijivaza amagama ey'dalwa zakini sabantu abadala bakini abake baphila. Ngoba akukho umthetho owendoda. Nayo indoda isikuthathe kuyise, uyise usuke wade uyithathe kuyise. Uma uvuma ukuthi mina ngitshele wena umthetho uthi wena leyo nto leyo ilungile, abantu abadala bakini bangathatha noma yini. Abanye abantu abakwazi lokho ukuthi uma uyisithombe egcekeni abona abantu besilisa beqinisa umthetho kubantu besifazane. Bayazi ukuthi uma uyisithombe ubona abantu besilisa beshona kangaka bebancane ingoba abanamsebenzi emagcekeni mabo. Isidalwa siyabuka ukuthi vele lento le ayinamsebenzi. Kwenzeka noma yini egcekeni ekhona ekubeni uyini uyiso. Awushintshi umuzela umumfana ukuthi uyiso kodade wenu uyiso legceke. Ngoba umuzi wena. Angithi ufika ubabazala abafana bawu4 bese kuphuma imizi ewu4. Angithi bese thwalo sihambe indoda yakho usela umfazi akanalutho. Lo uhambe funa ukulwele wena njengendoda ukuthi mina ngizohamba ngenkambo yala ekhaya. Uma ingane la ekhaya imithile kuyicala kuwe. Fanele uyoyifuna ngenkani. Ingakho uqala ubaba wayelwa nomama mangithi ingane. Ngoba wayazi ukuthi kuyicala kuye. Omunye ubaba wayethi mebona ukuthi abayihlawula ingane ayithathe esibayeni inkomo ayigezene igceke. Einkomeni zakhe ngoba icala lakhe ukuthi kungcole igceke la ekhaya ekhona. Lingcola kanjani? Bese kuthiwa ingane igado unkosikazi abafana. Abagada lezinto. Ngithi ke sefanele ubaba njani aqoqa abafowabo ebuza ukuthi nibhekeni nina uma udadewenu emithani khona la egcekeni. Ngizonethemba kanjani mina ngezinto ezibalekile zala ekhaya. Izingane zala ekhaya ziphuza utshwala, ziphuza nobaba wala ekhaya. Yini ezokwakheka? Umfazi wala ekhaya uphuza utshwala, uphuza nendoda yakhe. Yini ezokwakheka la? Uma kukhulunywa indaba kaMama, uMama akangeni mina, uMama ngizwani naye. uMama ngeke ezengene la ekhaya. Wena uyakuvuma lokho ukuthi uma wakho angezi la ekhaya ngenxa ukuthi uma wakho akazwani nami. Mina lezi ngane ngizala la ekhaya ngizoyifundisana uma wakho engezungifundisa mina ukuthi yena wafundiswana efika. Imasithi ke into now yonke into isemngomo sengiunderstand ukuthi imfezandlebe yini selikhona imfezandlebe lekhaya silibele eceleni kuyaphoqa ukuthi silimukele singamadoda ushila ukuthi selikhona likhona so lenza njani phela futhi insusi kuzibana ngemiya bona fana noyise. Uyazi ukuthi isikhathi esiningi ivezandlebe lifana noyise elifihliwe. Isidalo liyasigeza. Ivezandlebe elaziwayo alivamisile ufana noyise. Ivezandlebe elifana noyise yileli unina alifihlile okusolifana livele okwazi kufana nengane ephikiwe. Ingane ephikiwe ifana noyise ngqo. Kodwa uthola ukuthi ingane kaNkosikazi la ekhaya zizala izingane ezifana ezimixile. Kodwa ingane wena wayiphikayo ifana nawe ngqo. Kwenzeka into enjalo ke ngoba abantu abadala abasuke bengenzeli into benza umaka nje into ezodweba kuphela ukuthi thina sithi. Wena ungaphika wena uthi uzophela u9 months. Emva ka9 months bese uyaphuma usunjalo uzophika kanjani. Nabe bephikela ingane sesiswini bazothi ngoba bazovele bemdale nje abe uwe ngisho ekhuluma ngisho emile ngisho ukwenza ngisho izinto oyidlayo athande zona bazombumba ngawe eqobo. Nevezandlebe kuba njalo ke ivezandlebe okwaziwayo ukuthi lo ufekile kwaba yicala isidalo liyasigeza afana nabantu baleka afana noma engazofana nabantu baleka kodwa uzofana nonina uzoba nento ethini fanele abe nendlela okwamukeleka angabi nesidina egcekeni
kodwa phela kuyisidina vele ukuthi ulokhu ubona enye indoda egcekeni angithi uyabona kodwa lo fihliwe lo okuthiwa vele uwala ekhaya abantu besifazane bayakusho lokho baningi abantu besifazane abazela ingane okungasizi sesemzini laba abagcacele khona ngoba benalento leyo ukuthi vele ingiyakhona masiphuma ngiyazingaphuma masiphume ivezandla belicaca uzoqala sesizoyivala okay manje usufuna ukuganwa uyindoda kade umlanjwana angithi sinevezandla sinengane esihlahla nomlanjwana mase kuzoba nomlanjwana sengifuna singene lapha ke manje umlanjwana igenge eningi kakhulukazi abantu besilisa ngiyakwazi ukuba umlanjwana akushayi kakhulu umuntu wesifazane ngoba vele usazogana ukushintsha isibongo uzolotsholwa khona komalume kodwa umuntu wesilisa ifika imishaya lento yokuba umlanjwana ngoba abantu besilisa abaningi banesifiso sokuthi ngifisa mina ukuvusa isibongo sikababa ngoba mina izingane zami ayikwazi ukuthi ibize ikhaya komama nami ngibize ikhaya komama shuthi izingane ezale zingane zami zolokhu ibize ikhaya komama abantu besilisa bayi-understand ngokuphelele lento ikuphi la sikhona umuntu ongumlanjwana mhlawumbe eyibukile uhlengeka kanjani mase kumele ganwe evusiwe kubo yiziphi izinto ngolwazi lwakho ngiyazi ukuthi imbono eminingi ihlukahlukene abantu bayibeka ngendlela ehlukene abanye bathi ayilungiseki owakho uthini kuleli vezandla beke leli njalo umlanjwana into engingayisho ukuthi isidalo senza ngabomu ukuthi uyihlo angabi namandla okukuthatha angithi ngenkathi eloboluma wakho usuke namandla okuthatha asekho isidingo sokuthi usilwise isidalo ngoba uma wena ufuna ngenkani usuke ukhombisa ukuthi njani ulwa naso uma wakho usuke nabo dadwabo mhlambe abaganile ake ngisho njalo wena wazalelwe ekhaya sathi sidalwa wena zalwa emzini ongena mhlambe ngithi ongenawo amandla ngoba kunesizathu esithile futhi esifisa ukuthi wenze njani usenze wena la ekhaya angithi uyazi ukuthi isidalwa esikhulu somuntu ugogo wakhe ozala uma wakhe yes kusho ukuthi wena usibekelwe la ekhaya usibekelwe ugogo umukhula angithi uyazi ingane umlanjwana kanagogo bafika omalumekazi bagana banezingane zabo kodwa wena uyiqanda ugogo uyahamba ugogo emhlabeni ufika uyakukhonzela futhi lapha ngishiya ingane kaSibanibani ngiyayicelela noma ngabe kuthiwa yizwa uyasho ukuthi ngiyayicelela ngoba nginesifiso sokuthi yenze u1 no2 no3 no4 no5 la ekhaya nangampela athi makuphela iminyaka emithathu ugogo ehambile emhlabeni uqubuke wena phaka mhlawumbe ngisho engakahambi gogo emthandazweni yakhe ubeka wena phambili ngiyafisa ingane kaSibanibani intandane kabani angifisi ukuthi la ekhaya ihlushwe yilaba abanoyise nonina anithi uyakwazi ukuthi wena uyinto yakhe ngamakhamba yena wena uyoba yini angithi sikhulwela imi ukwakheka kwalomuzi wala ekhaya wasekhaya konga wakho akakhulekela ugogo wakho ukuthi ube nezinto bese wena uyovusa ikini unxenxe isidalwa sala ekhaya ukuthi wena sikwenza ube ngcono ukuze lo muzi uvuke ukuze futhi nawe ungahlupheki uma engasekho usuka lapho wena uthatha lawo mandla akade ecelwa kubabusi balapha ekhaya uthi wena ubaba ngoba engangilobolanga sengicela ukuthi manje ngiyilobole ubiza umndeni nomalume abayihlanu bephikisa abawu4 uthi umalume wakho lo yiqola athi hayi mshana letha wena mshana inkomo izo4 zoyilungisela mina lento kanti useyabulala uthi uzokulungisa ngani ngamandla la ekhaya anwena ngwala ekhaya amandla akho athethe sikwazi laphi lesi sidalo ukukhulunywa ngazo angithi wena uthe umuzalo la ekhaya umkhulu wakho wakubika ukuthi wena uyingane la ekhaya wasibekelwa wena ukhula nje ngesidalwa sala ekhaya uyazi ukuthi kwazi kwesinye isikhathi ngisho ingane ifika incane ake ngithi akusiyo
ake ngithi ngoba ngiganile kwaMthembu mhlawumbe udadewethu uzoshona bese ngithatha ingane kadadewethu ikhulele kimi kaMthembu. uma isihamba leyo ngane kufanele ihlabe inkomo ibonge esidalweni esiyikhulisile ngoba lengane ibivikelekile ibivikelwe isidalwa sala ekhaya bese wena uzokhokhela isidalwa sala ekhaya ngamandla la ekhaya ngoba ilobolo soyiphuma komunye umuzi kusuke kuyimali yakomunye umuzi amandla akomunye umuzi idala zakuloya muzi eyivumile ukuthi ziphe amandla indodana yabo ukuthi bezolanda wena futhi izona futhi enqabile ukuthi ulandwe wena ingabibikho amandla ukuthi ulandeke wena kuyenzeka futhi uyezwa ukuthi isidalwa sikufihle sakuloya muzi sikufihle wena ube umlanjwane ngoba loya muzi uzokupha uthi usuphelile mhlawumbe eqhamuka umuntu oyisihlobo athi kunengane usibanibani wayezala endaweni ethile ngizohamba ngiyoyigcinela lezo zinto ukuze izonjani izovusa lo muzi ubani othe kufanele wena ukufune ukuya lapha ngoba ibona kufanele bekufune hayi ukuthi kube uwo ofuna ukuya khona akube imizama yenzeke lapha abantu kufanele uma ukuthi ukhathazeke ngendlela ukuthi awufuni ukuthi isibongo sikaYesu singaqhubeki khuluma nabo shothi ba-approach ukuthi abakwenzele hayi kodwa ukuthi ufuna uzenzele ngoba isicelo sokuphuca phela nongabe uyimillionaire uyibillionaire hamba uyoncenga ucibacele kodwa ushaya ngifake nesho nanokuthi lento le ifana nomngane awukwazi ukuyilobola uyafika ulotsholwe uqede ufica umuntu ube namandla okulobola kuphela bese umakhela i-triple story yomuzi usuke usunamandla ukuthi umakhele ngoba usuke usukuleyo ndawo usuke usungwa kulowo muzi umuntu wesilisa angangaba nalutho kodwa engaganwa futhi abe nomuzi ngokubambisana nomkakhe uma esefikile as long uma amadlozi namathonga kine kuphe amandla okulobola suke seqedile futhi lo nkosikazi mayifika uyokwazi ukuvusa lo muzi uvele lo nkosikazi ulandelweni uzovusa umuzi angithi iyafana ke namfana uma ukuthi abantu bakini abanawo amandla okulobola hlala kini ekhaya konini ekhaya koma wakho ize yathi inkulumo siyikhuluma offline yathi kuye kube nomuntu wesifazane othi wena uyindoda ufuna ukumhlenga ufuna ukumlobola umese unkosikazi wakho usevasithi uyafunda manje sethi mina ngikwazi ukuyogana ngingalusile ekhaya ngingakhile ekhaya uyazi ukuthi ke iningi labantu abanjalo abazali ababe besavuma ibona laba ababuyayo ngoba uvele abona ubaba ukuthi qala nje kulotsholwa ubaba abiza imali engaka athi yena lengane yami sengiyifundisile kanti wena ufuna umfazi awunandaba nesikole ngisho ngabe kuthi ufunde kangakanani uma ungasiyo umfazi akufanele ugane vele ngisho ubaba wakho angakukhulisa kodwa khona ukusala kuyicala uma uyintombazana usuke walala ekhaya kimi walala nendoda uphinde uncatshelwe ekhaya kimi kuyicala kufanele ukuthi umzali wakhe akuhlabele imbuzi usushonile akushwelezele esidalweni ukuthi sikwamukele unjalo ngoba uma umuntu wesifazane awudalelwe ukuthi ulalwe kimi udalelwe ukuthi ulalwe emzini la ucacele khona into yami ke ebesesithalo for minute into yami kade ngifuna ukuyiveza ibithi kule nkulumo yomuntu wesifazane othi emsafuna ukuvusa ikubo uthi ufuna ukuvusa ikubo ngoba njoba nayifunda ufunda ngoba ubheke osisi bakhe abaphambili ubheka abafowabo bayizinto zotshwala osisi bakhe abaphambili bayizinga inganje semhlabeni yena uyilithemba lokugcina lokuthi yena njobe efunda ngakwazi ukuvusa lo muzi so uma iqhamuka indoda ikuthatha ithi ufuna ukukulobola uvumele ukuthi uphume kini uhambe uyogana caca kuphelele ube kulesa sibongo lokho kupha amathuba aphelele ekutheni ungaphindela kini ke manje uvusa lo muzi ungasachaphazeleki ngamafindo nezibopho ezayibushwe kini okwesibili umthetho wogana uthi amandla akho umsukanile awendoda ngicabanga ukuthi uvalo lusuke lulapho lokuthi uma sengiganile uzongivumela yini umyeni wami ukuthi ngibuyele emumva ngiyo uma ukuthi
ugane umgane oqondile ukuthi umfazi uyakhonza. Ngisho unabantwana uyakwazi uyakhonza ukuthi ufuna ukuphosela abantwana imali emuva. Futhi uma ugane umuntu ophilayo usukazi isimo sala usuke uqhamuka khona. Yeah. Angithi ukuganana kusuke ngaliwa. Kusuke kungasiyimpi, kusuke kuwakha as much as kufanele ngakhe kini nami ekhaya kithi ufune ngakhe. Kodwa ubuhle bokwakha konkosikazi ukuthi izinto eziyizibopho zakini usugcagcile zisuke ngasachaphazeli wena. Uyabona? Usuke wena usungakwazi ukulungisa ngisho into okuthiwa idlozi liphenduliwe, wena ukwazi ukuyilungisa ngoba wena usile idlozi kuloya muzi. Usuyidlozi lomuzi ogcagcele kuwo. Uyabona? Futhi isidalo ngisho bekuthiwa ke isidalo siyakhala kunezinto eyingenzekile sidlibhiza ngababomu. Sikhona isidalo sidlibhizayo ngenxa ukuthi sithola abantu abanganaki. Khona abantu egcekeni abantu abanganaki. Ngoba ngisho nje ukuthi ukuhamba kwabantu besilisa kakhulu ngoba abantu besilisa ibona abantu amehlo amakhaya akusuke kuthenjwe kubo ukuthi umuzi uzovuka ngawo. Ingakho isikhathi esiningi abantu besilisa behamba besabancane ingoba bavuma ukungenwa yilezi zinto lezi zokuthi kanti kwakunani ngeke nje mina izingane zami ngiyiphilise ngalomthetho le. Ubaba waye wrong kanti ubaba wakhe naye mhlawumbe wayengathandi, wayengawuthandi lo mthetho owawubeka phezu kwabo. Kuphela wayenzela ukuthi kungaphambani imfundiso naye lokho akuthathekise akudlulise njengoba kunjalo einganeni zakhe. Bese uyafika wena uthi ngeke mina owami unkosikazi ayenze lento le eyayenza umama kanti usuyibulala wena. Ngathi sixoxele kuningi. Ngolunye usuku ngiyafisa ukufika impela emzini wakhe eshowe. Kodwa ngiyocela imvume kumthembu. Mvelasi sicela ukuze. Ngifisa futhi ukuthi senze besides lokho sofika sokushutha ekhaya one day. Ngoba lezi nkulumo eziningi zijulile. Okwesibili ngiyafisa ukuthi ke sike siphinde sithole amadoda kaShembe azophinda aqinise ke manje iside labantu besilisa ngoba sesikuthindile okuningi ukuthinta abantu besifazana. Why ngithi amadoda kaShembe ngoba saphethe isinto sakithi sikaZulu. Nimbona ababukeli ekhuluma ngalandlela uMabiyela ingenxa zokuthi kunalemfundiso engiyithandayo yenkolo akakholwa eNazaretha. Ngani zakwethu nisale kahle emakhaya. Siyabonga. Happy New Year. Merry Christmas.